Wake waze wacabanga ukuthi konke onakho noma ongenakho kwakhiwe nguwe uqobo? Yebo, noma kungase kubonakale kuyinto engasile, kwakunguwe owazidonsela isimo sekhaya sakho esingenalutho. Okubi kakhulu, uma uqhubeka nokucabanga ngendlela efanayo, uzohlala uthola imiphumela efanayo. Mhlawumbe ususondele kakhulu kwengcebo oyiphuphayo, mhlawumbe umcabango owodwa nje kuphela owukwehlukanisayo nayo. Umbuzo ukuthi usukulungele ukubona leyo nqoba manje. Ngangihola ngaphansi kuka isitshalo esingaphezu kwama900 eminyaka e-Algeria ngonyaka. Futhi ngangingenakho okungaphezu kuka isitshalo esedlula izigidi ezingu-one pine tree. Ngangingenaso isifundo esisemthethweni, ngingenayo icebo, futhi ngokwethembeka ngangingazi nokuthi ngizoqala kuphi. Kodwa uyazi yini engangikuthola? Ukuthi inkinga yayingekho kulokho engangikwenzayo, kodwa ekuqondeni kwami. Kwakungendlela imicabango yami eyayihlelwe ngayo. Abantu bacabanga ukuthi imali iyindlela yokuvuza ngomsebenzi onzima. Kodwa uma bekunjalo, khona-ke abasebenzi bokwakha babeyoba yizigidigidi. Uma umsebenzi onzima wawunganele, abantu abadiniwe kakhulu emhlabeni babeyoba ngabacebile kakhulu. Kodwa akunjalo. Imali, mngani wami, ingumbukiso, isibuko sengqondo yakho. Ivela endleleni ocabanga ngayo, owenza ngayo izinqumo, nendlela ozizwa ngayo maqondana nalokho okholelwa ukuthi ukufanele. Nansi into ongase ungakaze utshelwe yona: inani elisebhange lakho limela isimo sakho sengqondo ngemali. Lokhu kusethwe engqondweni yakho engaphansi kusukela useyingane. Wawuhlale uzwa ukuthi abantu abacebile abathembekile? Noma ukuthi imali itholwa kuphela ngokukhathala? Noma ukuthi umuntu ocebayo wenza okuthile okungelungile? Le misho yafakwa engqondweni yakho. Yaba umgoqo ongabonakali. Ungase uthi ufuna ukuba umcebo. Kodwa uma ekujuleni kwengqondo yakho ukholelwa ukuthi imali iyisono, noma ukuthi awufanele ukucebisa, ingqondo yakho engaphansi izoqeda yonke imizamo yakho yokwakha ikusasa elihle. Izokwenza ukhohlwe izinhlelo, ubambezele amaphrojekthi, uchithe imali engadingekile, ube sezikweletini noma wamukele noma yini, ngaphandle kokuchuma. Futhi lokhu akuhlangene nobuhlakani. Kuhlangene nendlela ingqondo yakho ehloswe ngayo. Njengokuhlela okungelungile kukhompuyutha. Ungafaka umyalo ofanele, kodwa awuyikusebenza uma uhlelo luyinkinga. Ngelinye ilanga, umfana wangitshela, "Bob, angiqondi. Ngiyazi okufanele ngikwenze. Ngifundile. Ngibuke amavidiyo akho. Kodwa angikwazi ukushintsha impilo yami." Ngamphendula ngathi, "Kuyacaca ukuthi awukwazi. Ngoba uzama ukuguqula imiphumela, ngaphandle kokuguqula isoftware edala leyo miphumela. Kufana nokufuna izithelo ezahlukene, kodwa usebenzisa imbewu efanayo." Ngikhumbula kahle. Ngangikhungathekile ngokuphelele. Nginezikweletu. Ngilahlekile. Kodwa umuntu wanginika incwadi ethi Think and Grow Rich. Lapho ngiyivula, ngafunda umugqa owangishaqisa, qala ukucabanga ngobuningi. Ingqondo eqondisiwe ingakha imali enkulu kusukela manje. Ngacabanga, kungenzeka yini lokhu? Noma kuwumqondo nje? Kodwa nganquma ukulandela iseluleko. Ngaziphatha njengomuntu ocebile. Ngangenza sengathi sengiphila impilo yamaphupho ami. Futhi kwashintsha yonke into. Yize ngangingakayitholi imali ephaketheni yaqala ukufika kimi. Ngoba ngashintsha indlela engangicabanga ngayo. Cabanga nami, wake wathi kule nyanga ngizothola okwengeziwe, kodwa kwaphela inyanga usendaweni efanayo noma usengcono kancane. Wake wazibekela imigomo wabe usuyibhidliza wena mathupha. Lokho akusiyona inhlanhla embi. Lokho kuyihlelo olwakhiwe engqondweni. Futhi alushintshi ngaphandle kokwazi ukuthi ingqondo yakho isebenza kanjani. Kumele uyeke ukubheka izitatimende zebhange futhi uqale ukubheka lokho okukholelwa ukuthi kungenzeka. Kholelwa kuwe, ebuhleni bakho, nasemfanelekeni yakho. Imali engena empilweni yakho iyisithombe esiphelele sokuqina kwemisindo, imicabango, nemizwa yakho yosuku nosuku. Futhi awudingi ukuqonda konke manje. Kodwa udinga ukwenza isinyathelo.
Isinyathelo sokuqala silula, kodwa sinamandla. Thatha iphepha manje. Bhala phansi inani eliphezulu owake walithola phakathi nonyaka. Manje ubheke lelo nani. Zibuza, kungani leli nani? Ubani othe kuwumkhawulo wakho? Abantu abaningi abakaze benze lo msebenzi. Abakaze bacabange ukuthi kungani behola imali efanayo unyaka nonyaka. Baphila impilo ezenzakalelayo. Futhi iqiniso liwukuthi kuze kube yilapho uqala ukuphatha lokho okungena engqondweni yakho, uzohlala uthola lokho okufanayo. Mhlawumbe kancane okwandile. Mhlawumbe kancane kwehlile. Kodwa ngaso sonke isikhathi ngaphakathi komngcele ofanayo. Ucwaningo lwaseNyuvesi yaseHarvard lukhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-95 emicabango yethu yanamuhla ayefanayo naleyo izolo. Cabanga nami, ungayilindela kanjani impilo entsha uma imicabango yakho ihlala ifana? Ingqondo iyisiqalo sazo zonke izinto. Uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, indlela oziphatha ngayo iyashintsha. Futhi uma indlela oziphatha ngayo ishintsha, imiphumela oyitholayo nayo iyashintsha. Kodwa konke kuqala kokungabonakali. Konke kuqala ngalokho okukholelwa ukuthi kungenzeka. Futhi ukuze ngiqede lo mhlathi, ngifuna ukukutshela lokhu: yeka ukulwa neqiniso olikubonayo. Qala ukwakha ngaphakathi kuwe impilo oyifunayo. Ngoba yonke into, yebo, yonke into iqala ngomcabango. Futhi indlela ocabanga ngayo ngemali iyona enquma ukuthi imali izongena yini kuwe noma izokusabalele. Ngicela ungitshele, ufuna ukuqhubeka uzama ukuphoqa umhlaba ukuthi ushintshe? Noma ufuna ukuqala ukuguqula umhlaba wakho, usuka ngaphakathi uye ngaphandle? Wake waqaphela yini ukuthi abantu abaseduze kwakho baphila ngendlela efana kakhulu neyakho? Lokho akusilo ihlazo. Kunephethini engabonakali ekudonsayo, ekwakha wena, ekukhawulelayo, futhi leyo phethini ibizwa ngokuthi indawo ozungezile. Ngiyazi, kungase kuzwakale kuyinqaba. Sikhulele ekukholweni lokuthi sinamandla aphelele okwenza izinqumo zethu, kodwa iqiniso ukuthi siwukubonakaliswa okuqondile kwabantu esihlala nabo isikhathi esiningi. Cabanga kancane, uzobona ukuthi iholo lakho lenyanga lihambisana kakhulu nelemali eyenziwa ngabantu abayisihlanu abaseduze nawe. Imikhuba yakho nayo injalo. Nezifiso zakho. Ngisho nezinkinga zakho. Angikutsheli lokhu ukuze ngikuphendulele noma ubani. Ngikutshela ngoba nami ngiyazazi lezi zinto. Kwaze kwaba iminyaka engimaphakathi kwabantu abahle, kodwa bonke babebanjwe yizinkolelo ezifanayo ezimkhawulelayo umuntu. Futhi mina, nami ngangingaphakathi kwaleyo ndawo. Siba isibuko sabanye, siyajwayelana, sigcina sesiphila impilo yokuzethemba. Kungani? Ngoba umuntu ufuna ukwamukelwa. Asifuni ukuphoqelelwa ukuphuma eqenjini. Futhi yingakho lokhu kuyingozi, ukuze samukelwe, siqala ukucabanga njengabanye, senze njengabanye, siphile njengabanye futhi sihlupheke njengabanye. Ngangizizwa ngikhululekile kuleyo ndawo isikhathi eside. Yayijwayelekile. Yayiphephile. Kodwa yayikhawulelwe. Waze weza umuntu wangibheka emehlweni wathi, "Bob, uma ufuna ukuguqula impilo yakho, kufanele uhlale nabantu asebephila impilo oyifisayo." Lowo musho wangimisa. Ngoba kwakuyiqiniso. Kodwa bengingakwenzi lokho. Manje ngiyakubuza, abantu ohamba nabo kakhulu baphila impilo oyifunayo? Noma impilo ofuna ukubalekela kuyo? Wake wazizwa unecala ngokuphupha okukhulu phambi kwabantu abacabanga kancane? Wake wafihla izinhlelo zakho ngoba wawazi ukuthi bazohlekisa, bangabaze, noma bakudikibalise? Wake wazenza ujabule ukuze ungacasuli muntu? Lokho akukhona ukwesaba. Lokho kuyisisindo esithule sezimo ezikuzungezile. Kodwa ake ngikutshele okuthile okungaguqula ngokuphelele indlela obuka ngayo lokhu. Indawo ozungezile ayiyona into ehlala njalo. Ungayikhetha. Isikhathi engakhula ngaso kakhulu, ngokwezezimali nangezingqondo, kwakuwukuthi ngangizifaka ezindaweni ezazingangijabulisi. Phakathi kwabantu ababenemali engaphezulu kwami. Ababenolwazi olunzulu kunolwami. Ababecabanga ngobukhulu kunami.
Yebo, ekuqaleni kwakungakhululekile. Nganginesaba. Ngazizwa ngincane, ngingaqiniseki, ngingesiyo ingxenye yalokho. Kodwa kulowo muzwa wokungakhululeki kwakufihlwe ukukhula kwami. Abantu abaningi bathi anginaye umuntu engingakhula naye. Bonke abantu abangizungezile bacabanga into eyodwa. Ngiyakuqonda. Kodwa namuhla unokufinyelela ezincwadini, kumavidiyo, ezinkulumweni nakuma-courses, konke lokhu kuyindawo. Ungachitha isikhathi esiningi sosuku lwakho ulalele futhi ufunde indlela yokucabanga yabantu asebehambe lapho ofuna ukuya khona. Ufuna icebiso elisebenzayo? Thatha ifoni yakho. Hlanza yonke into ongayidingi. Landela kuphela abantu abaphakamisa umoya wakho, abakwethusayo, abakukhuthazayo. Cisha izaziso zokuthunyelwa kokuqukethwe okudonsayo phansi. Lokho kuphela sekuqala ukuguqula imvamisa yakho. Futhi bheka, uma ngithi indawo ikudonsela ezingeni elithile, angikhulumi okwedlulele. Ucwaningo oluvela eYale University lukhombisile ukuthi indlela umuntu aziphatha ngayo kwezezimali ivame ukulinganiselwa eqenjini lomphakathi alikho kulo, ngisho noma lokho kungqubuzana nolwazi noma inhlakanipho yakhe. Ngamanye amazwi, uma uhamba nabantu abangakwazi ukuphatha imali kahle, nawe uzoba kanjalo. Uma uhlale nabantu abakhala ngempilo, nawe uzoqala ukukhalela impilo. Uma uphila phakathi kwabantu abakhawulelwe, nawe uzozikhawulela. Ngikhumbula isikhathi lapho konke kwakubonakala kumile. Ngangifunda, ngenza, kodwa imiphumela yami yayihlala ihlangana nophahla olufanayo. Futhi kwaba yilapho kuphela lapho ngaqala ukuya emaqenjini abantu ababephila ezingeni eliphakeme, impilo yami yaguquka. Hayi kuphela ngokwezimali, kodwa nangokomzwelo, ngokomoya, nangokwezobuchwepheshe. Ngoba ngaqala ukubona ukuthi konke kungenzeka. Kwakungeyona inganekwane. Lokho engangikuphupha kwakukhona, kwakuyiqiniso, kwakuthintakala, kwakufinyeleleka. Ungase uzungezwe abantu abakuthandayo, kodwa abaphethe izinkolelo ezikubambezelelayo. Futhi kulungile. Awudingi ukushiya muntu. Kodwa kubalulekile ngempela ukuthi wandise isiyingi sabantu abanakho ukukuthonya. Kufanele ulethe ezinsukwini zakho zansuku zonke amazwi avusa amandla akho angaphakathi, hayi lawa awenza athule. Ngakho lalela kahle, uma uqhubeka uzungezwe abantu abaphila ngendlela efanayo nalena ophila ngayo namuhla, impilo yakho izohlala injalo, ingashintshi neze. Futhi mhlawumbe leyo yinto enzima kakhulu ukuyamukela. Ngoba ithinta ubudlelwano bakho. Ithinta indawo yakho yokunethezeka. Ithinta nobuwena. Kodwa ukuguquka kuqala kuphela uma usungena ekuxhumaneni nalokho okufisayo, hayi nje nalokho onakho manje. Ufuna ukukhula. Zungezwa ukukhula. Ufuna ukuchuma. Zungeza nabantu asebeqonda indlela inotho esebenza ngayo. Ufuna inkululeko. Manje yeka ukuhlala ejele elifihliwe ngaphansi kwegama elithi uhlelo lwansuku zonke. Futhi ake ngikutshele, akudingeki ulinde indawo ephelele. Ungayakha leyo ndawo ngaphakathi engqondweni yakho. Ngoba uguquko lokuqala aluqali ngaphandle. Luqala ngaphakathi. Njalo. Ingqondo yakho isebenza njengohlelo oluyimfihlo olungalindelekile, olulawula konke okwenzeka empilweni yakho. Konke okwazwayo. Konke okudonsayo empilweni yakho. Futhi cishe akekho okufundisa lokhu. Iningi labantu lichitha impilo yalo lizama ukushintsha imiphumela, kodwa bangaze bathinte imbangela. Bafuna imali eningi, bajabule, bathole isikhathi esiningi, kodwa bahlala beboshiwe emqondweni ofanayo, bephindaphinda imikhuba efanayo, usuku nosuku. Kufana nokuzama ukushintsha indlela indiza eya kuyo ngokushintsha izihlalo. Akusebenza lokho. Uma ufuna imiphumela ehlukile, kufanele ufinyelele ebhodini lokulawula, iparadayimu. Iparadayimu yinhlelo yengqondo elawula impilo yakho ngaphandle kokuba uqaphele. Yiyo elawula izinqumo zakho, izenzo zakho, futhi njengomphumela, imiphumela yakho. Isebenza njengohlelo olusebenzayo lwangemuva oluqhubekayo. Futhi okubaluleke kakhulu, awuzange ukhethe lolu hlelo. Lufakwe kuwe.
Kusukela osukwini lokuqala lokuphila kwakho, ingqondo yakho engaphansi kwengqondo yayivulekile ngokuphelele. Konke okukuzungezile kwangena ngqo ngaphakathi: izingxoxo, izinkolelo, ukwesaba, izimilo, nemingcele. Ukuthathe konke njengamanga aphelele. Futhi lokho kwakha ikhodi yakho yangaphakathi. Uma uke watshelwa ukuthi imali inzima ukuyithola, ukuthi awuyinhle ngokwanele, ukuthi impumelelo ayikho ngawe, leyo mibono yaba ingxenye yohlelo lwakho. Futhi namuhla, noma ungase ube nezifiso ezihlukile, usaqhubeka uboshiwe kulo mthetho. Iningi labantu lizama ukuguqula impilo yabo ngenkani. Kodwa inkani ayikwazi ukubhala kabusha ikhodi. Iyazama, kodwa ilahleka phambi kwengqondo engaphansi kwengqondo. Ngoba ingqondo engaphansi ayilaleli okufunwa kahle. Ilalela lokho okuphindwe kakhulu, okungene ngaphakathi, okuqiniseke kakhulu. Futhi ngafunda lokhu ngendlela enzima kakhulu. Ngeminyaka eminingi ngangithola imali, enginingi impela, kodwa ngangingena kuyigcina. Ngayithola, ngase ngiyalahlekelwa. Futhi kwenzeka njalo. Sengathi kukhona umagnethi ongabonakaliyo ongidonsa njalo esimisweni esifanayo. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba ipharadayimu lami belingelona elomuntu ocebile. Bekuyilona lomuntu owaziyo ukuthi angayithola kanjani imali, kodwa angazi ukuthi angayigcina kanjani. Ikhodi yami yangaphakathi yayingihlabe ngomqondo othi, lokhu kudlulele kuwe. Futhi yayihlala ingilimaza. Njalo. Ngaso sonke isikhathi. Kwakuwukuthi kuphela lapho ngaqonda khona ukuthi ingqondo engaphansi yamukela konke njengamanga, ngisho nalokho okucatshangwayo, lapho ngaqala ukusebenzisa lokhu ukuze kungisize. Ngaqonda ukuthi ngingayondla ingqondo yami ngobuwena obusha. Ngangakwazi ukuqagela nokuphinda iphethini entsha kwaze kwaba iqiniso ngaphakathi kwami. Futhi leyo yindlela impilo yami eyashintsha ngayo ngokuphelele. Uyakwazi leyo ndlela yengqondo ethi angikwazi? Ayiyona eyakho. Yeyakho ipharadayimu. Uyazi leyo ntshikashika ekumisa ngaphambi kokuzama into entsha. Le ikhodi yakho ekutshela, ungaphumi ohlwini. Awulenzi, awubuthakathaka, awunayo inhlanhla embi. Ulawulwa uhlelo ongazange ulubhale. Kepha izindaba ezinhle ukuthi lolu hlelo lungabhalwa kabusha. Isayensi seyivele yaqinisekisa lokhu. I-neuroplasticity ikhombisa ukuthi ingqondo yomuntu iyakwazi ukudala izixhumanisi ezintsha, iguqule imikhuba, ifunde futhi ifunde kabusha. Ngamanye amazwi, ungakwazi ngokweqiniso ukuqopha kabusha ingqondo yakho. Kodwa lokhu akuzenzekeli. Kwenziwa ngokuphindaphinda, ngenhloso, nangokukhetha ngokuqonda. Qala ngokuzibuka imikhuba yakho. Yiziphi izenzo ophinde uziphathe nsuku zonke? Kuphi lapho uhlale uphazamiseka khona? Yimiphi imiphumela egcina ihamba kancane izonyamalala? Lapho yindawo lapho ipharadayimu lakho lifihle khona izimpande zalo. Manje, nansi umkhuba onamandla, khetha ubuwena obusha. Angikusho ukuthi wenze sengathi. Ngikusho ukuthi wakhe, ngaphakathi, ubuwena obusha. Nsuku zonke, cabanga ngemininingwane eminingi ngangokunokwenzeka, ukuthi impilo yakho ibizobukeka kanjani uma usuvele uphila ngendlela ofisa ngayo ngempela. Cabanga ukuthi kungaba njani ukuvuka endaweni oyiphuphayo, uphile impilo yansuku zonke oyifunayo, futhi uphathe lowo msebenzi omkhulu wezimali ku-akhawunti yakho yasebhange. Zama ukuzizwa lezo zimo. Ziphile ngaphakathi kuwe. Ingqondo yakho engaphansi ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kwalokho okuyiqiniso nalokho okuqanjwe. Yingakho ukubona izinto ngaphambi kokuba zenzeke kuyithuluzi elinamandla kangaka. Kaningi kuqalwa ukubhala kabusha ikhodi engaphakathi, ngokuphindaphinda okugcwele imizwa kanye nenhloso ecacile. Awudonsi okufuna. Udonsa ukuthi unguwena bani. Lokho okuzwayo, lokho okukholelwa kukho. Lokho okuhambisana nokudlidliza kwakho. Lokho okwaziyo enhliziyweni yakho ukuthi kuyafaneleka kuwe. Uma ucabanga ukuthi lokhu kuwubupha, bheka nje abantu abakuzungezile. Uzobona abantu abanekhono, abahlakaniphile, abasebenza kanzima kodwa abasathukuthele empilweni yabo. Futhi uzobona abanye abaphila impilo enjengomlingo,
nakuba bengenaso isiqu noma amalungelo. Umehluko usemfanekisweni wengqondo. Kulokho abakukholwayo, abazwako, nabakuphindayo nsuku zonke. Abantu abafana noJim Carrey basebenzisa lo mthetho. Wazibhalele isheke elilingana cishe nezigidi eziyi-11 zamarandi aseNingizimu Afrika eminyakeni ngaphambi kokuthola indima yakhe yokuqala enkulu. Wayeliphatha lelo sheke ephaketheni lakhe nsuku zonke njengenkumbulo yalokho ayekade esekho ngaphakathi. Kwenzekani? Wathola leyo mali kanye naleyo nombolo ayeyibhalele ifilimu Dumb and Dumber ngesikhathi esifanayo ayesewubekile engqondweni yakhe. Ingabe kwakukuhlangana kwenhlanhla noma kwakuyinqubo yokuzibuyisela kabusha ingqondo? Nathi singakwenza okufanayo. Akubalulekile ukuthi ukuphi njengamanje. Indawo oqala kuyo ayisho ukuthi ungaphi. Isho ukuthi iyiphi ikhodi ongayigcina noma oyibuyekezayo. Ungumhlinzeki wengqondo yakho. Ungumbhali wezindaba zakho. Kodwa kuphela uma uthatha indima yakho. Abantu abaningi baphila impilo yabo yonke njengabagibeli besitimela abangakhumbuli nokuthi bangene kanjani kuso. Kodwa wena ungasithatha isiqondiso. Futhi uma usenza awekho imingcele kulokho okungenzeka. Ngoba ingqondo ayiyona inhlawulo. Iwukhiye. Futhi leyo nkhiye ibisendaweni yakho sonke isikhathi. Ngo-1973 ngabhala umugqa ephepheni, ngizokwakha inkampani ezosebenza emhlabeni wonke. Ngaleso sikhathi bengingazi ukuthi lokho kuzokwenzeka kanjani. Bengingenasakhiwo, bengingenabo oxhumana nabo, futhi bengingenazo izinsiza. Kodwa nganginento eyodwa, umfanekiso ocacile engqondweni yami. Kwakungeyona nje ingxenye yombhalo. Kwakungumnqumo. Ukubhala ikhodi entsha. Ukwakha ngaphakathi. Futhi konke kwaqala lapho. Eminyakeni embalwa kamuva, ngathola ucingo oluvela kuMickey ikho yami. Wathi, "Bob, sisanda kusakaza umcimbi wethu emazweni wonke omhlaba. Abantu abayizinkulungwane ezingama-93 babukele bukhoma." Ngaleso sikhathi, umfanekiso engangiwubone ngaphakathi eminyakeni eyedlule wabuyela kimi. Hayi njengenkumbulo, kodwa njengokuqinisekiswa. Ngoba konke okuvela ngaphandle kwaqala ngaphakathi. Ungakha umnotho wakho. Futhi lokhu akukhona ukukhuthaza nje. Kuyiqiniso. Umnotho akusona uhulumeni. Akusona isikhungo sezimakethe. Akusilo ibhizinisi lakho. Umnotho indlela owenza ngayo inani, uyilawule futhi uyelule usebenzisa ukuqonda kwakho. Kuyisibuko sesimo sakho sangaphakathi. Ngibona abantu abaningi beboshwe emqondweni wokuthi impilo izoshintsha kuphela uma izimo zangaphandle zishintsha. Kodwa iqiniso ukuthi impilo yakho ishintsha uma ushintsha ukudlidliza kwakho. Uma uyeka ukulinda ukulungiswa kwangaphandle bese uqala ukudala ifrequency entsha ngaphakathi. Futhi iphutha elivame kakhulu. Abantu babheka imiphumela abayibonayo, izikweletu ezingakhokhiwe, iholo eliphansi, impilo ekhandlayo, bese leyo miphumela iba yindlela abacabanga ngayo. Kodwa lokhu kuyindilinga. Umcabango udala imizwa, imizwa idala isenzo, isenzo sidala imiphumela efanayo. Futhi konke kuyaphindwa. Umuntu onokuqonda wenza okuphambene. Ucabanga ngesisekelo somphumela afuna ukuwudalwa, hayi ngokwamanje. Uyakubona akufunayo, uzizwe sengathi sekuyiqiniso, bese enza okudinga ukwenziwa. Lokho kudala umphumela omusha, oqinisa umzuliswano omusha. Kanjalo ngakhulisa inkampani yami. Kanjalo ngaguqula impilo yami. Angizange ngilinde ukuthi konke kuphelele. Ngakubhala phansi. Ngakucabanga. Ngaqala ukunyakaza. Futhi umhlaba waphendula. Kodwa ungacabangi ukuthi kwakuwunhlanhla. Kwakuyisinqumo. Kwakuwukuzibophezela. Abantu abaningi abakwazi ukugxila isikhathi eside ngokwanele ukuze babone umlingo. Baqala bengokhuthazekile, kodwa emva kwezinsuku ezintathu, bayaphazamiseka, bayaduka, babuyele ezimweni ezindala. Yingakho ngihlale ngisho, impumelelo idinga ingqondo eqeqeshiwe.
Ingqondo eqeqeshiwe akuyona eyethiyori, iyalalelwa, iyaziqeqesha. Uzakwethu webhizinisi uSandy Galaka wangifundisa okubalulekile ngalokho. Wayengummeli, onguchwepheshe ekuhlanganiseni amabhange, futhi nsuku zonke wayephethe izimali ezidlula izigidi ezine zamarandi aseNingizimu Afrika. Lapho eqala ukuya ezinkulumweni zami, waqaphela ukuthi yize ayeqonda imali ngendlela yobuchwepheshe, kwakukhona okunye ayesakushoda ngakho, ukuqonda amandla ahambisana nemali. Leli kwakuyiphuzu elaphendula impilo yakhe, elamholela ekutheni ashiye umhlaba ojwayelekile wamabhizinisi futhi azihlanganise nami. Kusukela ngalolo suku, inkampani yethu yaqala ukukhula ngendlela engangingakaze ngiyilindele. Ezimweni eziningi, akusikho ukuthi awazi okufanele ukwenze, kodwa awukholwa ukuthi kungenzeka kuwe. Leyo nkolelo engaphansi ethule iyona ekugcina ubambekile ebunzimeni. Kufana nengqongqo engabonakali. Uyazama, uyazikhandla, kodwa awuhambi phambili. Uyafuna ukuzwa iqiniso eliyisimanga. Ucwaningo olwashicilelwa eNyuvesi yaseLondon lwathola ukuthi abantu abakwazi ukubona izinjongo zabo ngokucacile, bese beziqondanisa nemizwa emihle, banamathuba angama-42 ekhulwini okuzifeza. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba ingqondo iyaqala ukusebenza ngawe, hayi ngokumelene nawe. Ingqondo iyeka ukumelana futhi iqale ukwakha. Ngakho sengikubuza, ingabe ufuna ukudala umnotho wakho siqu? Noma uzoqhubeka ulindele ukuthi omunye umuntu anqume iholo lakho? Qala ngokuncane uma kudingeka. Kodwa qala. Bhala phansi lapho ofuna ukufinyelela khona. Cabanga ngakho nsuku zonke, ngezinye izikhathi ezineminingwane eminingi. Zizwa lapho uzophila khona impilo oyifisayo. Bese uqala ukuziphatha njengomuntu osenalo lelo philo. Awudingi ukuba nemali okwamanje. Udinga ukuba nengqondo efanele. Yingoba leyo ngqondo iyona ezokukhiphela izinsiza, abantu, namathuba. Uma usuqonda lokhu, konke kuyashintsha. Uyayeka ukuphendula izinto ezenzekayo futhi uqala ukudala lokho okufunayo. Futhi ngiyakuqinisekisa, umehluko phakathi kokuphila okunzima nokuphila okunothile awukho ezintweni zangaphandle. Usekujuleni kwalokho okholwa kukho, owazwayo, nalokho okwaziyo ukukugcina ngaphakathi. Ungakha umnotho wakho. Ingqondo efaka ubumpofu iyona efanayo engagcina inothile. Udinga nje ukwenza isinqumo sokubhala kabusha indaba yakho, uqale manje. Awudingi imvume yokushintsha impilo yakho, udinga isinqumo kuphela. Konke okwenzeke empilweni yakho kuze kube manje kunomsuka owodwa, ingqondo yakho. Yona evula noma evala zonke izicapha. Uma usuqonda ukuthi uyisebenzisa kanjani, awusayona isisulu sezimo, uba ngumbhali wemiphumela yakho. Uma le video ikuthinte ngandlela thile, kusho ukuthi usukulungele ukunyuka esinye isigaba ohambweni lwakho. Ividiyo elandelayo ezovela esikrinini izokujulisa kulokhu ukuqonda, ikusize ukhule ngephesenti elilodwa. Iphesenti elilodwa ngosuku. Kananjalo kwakhiwa impilo engavamile. Ngiyabonga ngokuba nami lapha. Ngizokulinda evidiyweni elandelayo. Masiqhubeke ndawonye kulolu hambo.